Cha bamadlopha bamatiyo sengicabange kahle bobaba bami. Ngizoshada ngedwa impela. Ngizoshada ngedwa impela ba bese ngithi ngizokhetha khona la nje okuthandeke balekile nje. Indaba ilana sengibuya ukuyoshutha. Sibonile sonke ukuthi ngishuthe ngedwa ngashaya ama selfie njengoba sengibuyile nje. Impela bongixolela bese bethi ngizokhetha kubo. Cha ngizoshada ngedwa ngoba ialbum isingiveza ngingedwa nje nginama selfie amaningi ngingedwa manje ngeke sawenza umqondo baba ugandaganda ngiyazi awuyazi lento yama selfie kodwa ke ialbum baba ialbum ngizoshada ngedwa bakwethu ngizoqala nje ngale unimoshela isikhathi bajaha ekudleni obaba uMatiyo baphuthuma ePiet Retief kumele babuyele emuva ngeke nginimoshela isikhathi. Mina Mbudane Gonzo ngiyazithembisa ukuthi ngizozithanda ebuhleni nasebubini, ngizondle, ngizinakekele, ngizibekezelele ekuguleni nasekuphileni. Mama angazi ukuthi uyithathaphi le futhi manje akufanele ngikhulume. Ubekwa yini la mama mbani? Angikwazi ukuthi uyithathaphi lento ukuthi wena usuhamba ushada manje. Uyashada wena, mina sengizwa ngomakhelwane manje sengiyisisulu ngiyahlekwa. Wena ubhizi uyashada la. Angithi ahlukanisile thina uthandeke ubusumxoshaphi yena lo. Makamambana mina nawe ngithi uyazi zama ukuhlukana basashada ngephutha. Uthandeka ubesiza thina ukuthi sikwazi ukuhlukana ngoba ngishada naye ukuthi sikwazi ukuhlukana. Cha kuhle ukuthi ungikhumbuze lokho ngiyabonga ukuthi kambe sasifuna ukuhlukana kodwa manje sizohlukana kanjani singazamanga yonke imizamo ukuthi ke hayi cha yabona masivuselela njengoba sizovuselela manje sekuzobalula ukuthi ngisho sesihleli sesibuyekeza sesithathile isinqumo savumelana ngoba phela asivumelananga ngalento oyenza la. Sesiyavuselela manje. Siyavuselela phela manje. Ungcono sivuselele kuze mangabe sesihlukana kube ukuthi sihlukana sesivuselelile. Mina mama mbani ngazi ukuthi mina thina sashada ngephutha. Manje sengizoshada noThandeka ukuze sikwazi ukuhlukana. Uphi ke lo Thandeka wakho? Usebalele phela ngakho ngishada ngedwa ukuze ngazi. Angithi iyo lento ubukisa ngami abantu bazothi hawu ubaba kaMambani ufaka mina ehlazweni ufaka uMambani ehlazweni ngoba phela ubaba kaMambani useshiwe useshiwe uyena osifaka ehlazo. Cha ayikho leyo nto le Mambani. Hayi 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 hayi. Kufanele hayi hayi mama umshado lo mama mani uzungishadisa uzungondela umshado. Hayi mama mbani usukuyenza leyo nto uMambani uzofaka imbali la phela leyo nto iyafana nokuthi uzoba sengathi uthela intelezo uMambani. Umbona uMambani uthi unjani? Ngeke kufane ukufaka imbali kwakhe no nokufaka imbali komunye umuntu. Hawu. Kuzoba uyathakatha nje la uMambana lana esonela. Ngoba sengiyafaka nawe ngithi siyavuselela ke manje sengiyafaka kulungile. Uzobiza ufaka uMambana. Muzukuyenza lona, muzukuyenza lona. Misa impela wo impela Mambana. Hawu. Hayi ngeke phela ufake uMambana. Yabo wathi umuntu esatha afuneke kusho yena impela uMambana. Akufanele. Hayi baba mfundisi ngiyathemba usuzoshadiswa manje. Sesiyavuselela inkosi nje ivele yenza ngendlela yayo. Uhlekani yazi angazi udla ama drugs manje bamambana ngeke. Udla ama drugs ngoba lento wayo ungangitshelanga ukuthi uza la uqala. Bambane. Hayi yabona ke manje. Ngaphusa imbala. Mambane thwaha uyishintsha nje go iprofile yalezi ngane. Wakwamaphi phambili uMambane nini? Wakwama kuphambili ngoba nasesikoleni akamiswa phambili uMambane. Ekwayeni. Mambane umemumva uMambane. Ekwayeni. Uma emumva nje uMambane ezoqala ezolida ulide emuva uMambane kuthiwa kangami phambili. Futhi nanoma magijinywa phela zonke ingane zemaphambili magijinywa. Nayo umaphambili. Uyama. uMambane usuke emuva ngisho elida ulidele emuva. Cha mina ngaye ngababona emva kwalabo ababhekayo. Kune relay esikoleni. Kwabaleka ingane lapha ezoyinika induku. Yabaleka ingane ezoyinika induku. Yagcina yayithatha ngawushona ingane. Yabiza abazali yabuya nabazali. Okusalayo ngicela yazi siyashada. Ngicela sihloniphe abantu asikwazi kona umshado wethu. Siyashada la. Siyashada la. Ngiyavuma kodwa kodwa uzokhuluma la. Uma umambane engezukuza. Akekho ozokhuluma la. Akekho ozokhuluma la. Siyashada. Siyashada, siyavuselela manje. Mfundisi, ingane ayize phela izofaka imbali. Uthandeka uma ifika senjani? Uthandeka. Hayi ingane izobona umambane angabe umambane uzobonisa imbali. Ukhulume naye uthandeka. Okay, ngithi mina asimvale uthandeka, simvale nomambane. Umambane uzobonisa imbali, ngicela angezi ngapha. Ngoba phela imbali le uthanda uhlala kanjani umambane nembali? Umambane uthi umbona uthi unjani? Ubeka baba. Okay. Mina Mbudane Gonzo ngiyamthatha.